Sibingelele ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke uNkulunkulu lethuba sinikeza lona namhlanje usuku lokurevise. Ngiyakholwa ngithe angivule la ngizobona khona ngingeqi u10 minutes kwaqala ngesikhathi esidlulile. Siyambonga uNkulunkulu. Kukhona ke into engihluphile nje indaba yokuthi siyakhuleka singabazalwane singabefundisi uNkulunkulu engasiphenduli. Sekwaze kwanegama elithi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa aphuze ukuphendula. Igama eli-wrong lelo, statement esi-wrong kuNkulunkulu ukuthi uyashesha ukuzwa aphuze ukuphendula. Ithini esinenkinga edala ukuthi uNkulunkulu engasiphenduli? Abantu bayafasta. Ukufasta kwabo kufana nokuthi umuntu besilima angayitholi impendulo. So ke ngifisa ke sibuke ukuthi ikuphi ukufasta oku-effective okwenza umuntu uma efastile aphendulwe. Ngoba uyafasta ufastela izinto eziningi. Fasting kahle kahle ingukutuba umzimba ukuthi inyama ingafuni okwayo, wenza umoya ube namandla phezu kwenyama. Ingakho siye ukudla ngoba inyama ithanda ukudla. Khona nendawo ayikhuluma khona uJesu bethi abafundi thina ekudalweni sihlulwe ukulikhipha leli demoni. Wathi uJesu leli demoni lifuna ukuthi umuntu athandaze azile ukudla. So amademoni ayakuthanda ukudla. Ingakho nezangoma nenyanga nobani basebenzisa ukuthi kufuneka ubani ulambile kufuneka kuhlatshwe. Azwana nokudla lamademoni. So uma uwumfundisi noma umzalwane okhonza ukudla akulula ukukhula kwakho kwezikamoya nokuthi ube effective. Ngifisa ke sivule izwi uMshumayeli chapter 4 sofunda uverse 12. uMshumayeli chapter 4 sofunda uverse 12. Bese ke sibuka kafushane indaba yokuzila ukudla mhlawumbe soyiqhubha ngelinye ilanga ngoba ngicabanga ukuthi bambalwa abazalwane abangazila ukudla. Kodwa baningi abazalwane abathi sebezila ukudla umphumela ungabibikho. Osetholile asifundele uMshumayeli chapter 4 verse 12. Osetholile asifundele chapter 4 verse 12. uMshumayeli chapter 4 verse 12. Nakuba umuntu ahlula oyedwa abantu bayavuma phansi kwakhe nentambo emibuthayo ayisheshi ukugashuka. Lizwakala ke leli vesi liphuma eceleni ngoba uNsibande indaba athathe leli vesi ahlanganise nokuzila ukudla. Ngo-2013 umsebenzi kaNkulunkulu ngoqale ngo-2011. Ngo-2013 ngo-2012 yebo uyophela. Fasting ngokwebandla siqale ngo-2013. So njengomsunguli webandla nganginenkinga yokuthi angifuni ukwenza into engibona yenziwa kwamanye amabandla angasazi izathu. Ngangibuza ukuthi indaba njalo uma kuqala unyaka kuyafastwa kunomkhosi kune-fasting sengingena kwegameni lomkhosi. Ebandleni sibiza ngomkhosi sisho ukuthi fasting ngoba uNkulunkulu wangifundisa khona lapho engifundisa ifasting ukuthi uma uthi usemkhulekweni njengoba amabandla ejwayele njalo athi sentabeni usuke usuvela ifasting yakhe engasekho ngoba usuyaziwa. Uma ufunda kuMathewu kuthiwa uma ufasta uzila ukudla ungene uyagcoba ugeze abantu bengakuboni ukuthi uzilile. So uma utshela omunye umuntu ukuthi uzila ukudla usuphumile. Simple as that. So abantu abaningi baphuma bengakaqali nokuzila ukudla ngenxa yokukhuluma. Angikho lapho ngikuleli vesi. So leli vesi ke lambulwa kimi lachazwa. Nginaleyo nhlanhla ke ukuthi uNkulunkulu umhla engibiza wangibiza ngevoice angishunyayezwanga ngaphenduka.
So up to today uyakhuluma ngevoice njengoba ngikhuluma nje phela ngingamboni. Bese ngifundisa-ke sasihambile nonkosikazi sise Underberg njalo ngonyaka sesihambe siyophumula. So-ke ngangaphumuleke lapho naye wamangala nje ngangibhizi ngifunda iBhayibheli kunalomuntu oxoxa nami engifundisa ukuzila ukudla. Ngeke ngiqede namhlanje njengoba ngithi ngifisa ukungeqi 10 minutes. Already how 5 minutes is gone. Leli verse-ke lithi umuntu nakuba umuntu ahlulo yedwa ababili bayokuma phambi kwakhe. So abantu bayahlulana mabe uthubelwa uyahlulo yedwa. Lo oyisiqhwaga udinga abantu ababili ukuze ahlulwe. Selithi-ke nentambo emicu umthathu ayisheshi ukuqashuka. Intambo emicu 3 ayisheshi ukuqashuka. Ngase ngizotshela ukuthi kukhulunywa ngokuzila ukudla. Uma uzila ukudla udinga izinto eziwu-3. Uma ungazenzi izinto eziwu-3 ukuzila kwakho ukudla awuyindawo nakho. You just need 3 things kuze kube powerful. Asiqhumeke sekukhoneliwe ngoba isikhathi sesingiphelele. Asekukhoneli sengithi ukhona sengimbiza ngegama Izenzo chapter 10. Izenzo chapter 10 sikhuluma ngoKhoneliyo owasebenzisa imicu emithathu. Ukhona ophethe lesingisi phakathi kwethu angithi? Akekho? Ukhona. Okay, ngizokutshela mase ngithi sifundele ngoba sishayela isiZulu. So ngiyarecommenda ukuthi umfundisi uNkulunkulu ekuphila ukusazi isingisi ube nawo lamaBhayibheli kuzokusiza. Ake sibheke uKhoneliyo. uKhoneliyo indoda yabantu bezizwe, wayengowezizwe akaye nokuphuma kumaJuda. Uwezizwe nje ufana nathi. Ngicela ukufunda mina-ke khona ngizoshesha ngoba isikhathi sami asisekho. Kwakukhona eKesariya indoda ethile igama layo linguKhoneliyo, eyinduna yekhulu yebutho elithiwa elase-Italiya. Wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Wayewumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu. Kumake lokho but ngeke singene kukho namhlanje. Bese kuthiwa-ke abela abantu abampofu izipho eziningi. Ngicela uyibambe leyo intambo leyo. Abela abantu abampofu izipho eziningi. 2 ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. 3 verse 3 wabona awukakangenike lo muntu wesithathu. Imicu lesengibalile abela abampofu ekhuleka. Verse 3 wabona ngokusobala embonweni ingelosi kaNkulunkulu ingena kuye kungathi ngehora lesishagalolunye lemini ithi Khoneliyo. Wayiqolozele nokwesaba wathi kwenze njani Nkosi? Yathi kuye imkhuleko yakho nokwabela kwakho abampofu izipho kwenyukile kwaba isikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. Thuma amadoda eJopha ubiza uSimon othile othiwa uPetro, yena ungenile kwaSimon othile umshuki ondlu yakhe ingaselwandle. Sisakhulume ngemicu emibili la. Wayabela amampofu ekhuleka. uNkulunkulu wahluleka ukuthula esezulwini wathuma ingelosi yakhe emhlabeni ayomtshela ukuthi imkhuleko yakho nokwabela abampofu kufinyelele ezulwini. So ukuze umkhuleko wakho ufinyelele ezulwini yabela abampofu ngesikhathi uzila ukudla. Ungazili ukudla kuphela kuyakhulekwa. Ngokujwayelekile sikhuleka ekseni uvuka ukhuleka uyolala. Uma uzila ukudla ungakhuleka even more than 10 times a day. Abantu bashaya ukuthi abakhuleki uzila ukudla nje. Alokho engcoma ngisenkonzweni mina ngizila ukudla. Mombuzo uthandazeka ngaki kusile nje akakazi athandaza ukuthi nevuka. Bathi-ke ake siye emntwini wesithathu ngoba ukakabalwa la. Sizowuthola hle ngesingisi ngizofunda ngesiZulu. Uverse 30. uKhoneliyo wathi esekhuluma noPetro esefikile, ngezinsuku ezine ezidlule ngaleli hora bengenza umkhuleko wehora lesishagalolunye endlini yami. Bheka indoda eyembethe ingubo ekhazimulayo yema phambi kwami yathi, Khoneliyo, kuzwakela ukukhuleka kwakho nokwabela kwakho abampofu izipho. Cela ungifundele uverse 30 ngesingisi.
khona la sizozwa khona ukuthi isiZulu siyayilahla noma ngisheshe ngichaze. Uverse 30 yila kuvela khona ukuthi uthi ngangifastile. Belingakaze livele igama lokufast namanje isiZulwini licashile. Uthi ke ngangifastile izinsuku ezine. 4 days fasting. Number 2 abela bampofu. Number 3 ekhuleka ngoba kusiza ukufasta ungakhuleki. uNkulunkulu wanyakaza esezulwini wathi isingelo sakho ayilethe emhlabeni. Fundele kuverse 30 ngesizingisi. Uverse sise ku chapter 10 ufunde ngoverse 30 phela. Verse 30, Cornelius replied, 4 days ago I was praying in my house about this same time. 3 o'clock in the afternoon, suddenly a dazzling clothes was sitting in front of me. Okay, ngiyaxolisa-ke kusho ukuthi ithini leyo version? NLT, yeah. Ake sibheke-ke i-version bane yakho endodakazi isingisi. Zikhona zonke. Ngicela i-King James ngangasho-ke bafunda ake ngidizelele. I-King James version or i-New King James version lona humusho elihunyushwe directly from Hebrew eyayikhulunywa ngaleso sikhathi. Mawufuna ukuthola into esile ephilayo in English ngifunda i-New King James version ngoba i-King James inesingisi esidala thou thee esibuye sisidideke thina banamhlanje. But thatha i-New King James version uzothola ngqo inhloso nokuthi ivesi elithize lithini. Ngicela ke sifunde i-New King James version ke verse 30. And Cornelius said, 4 days ago I was fasting. Bambe lapho I was fasting. Akuvele ezulwini ukuthi wayezile ukudla. So ke 4 days ago I was fasting. So ngamagama ke intambo emicu umthathu. 1 ukwabela abampofu, 2 ukukhuleka, 3 ukuzila ukudla. Akusizi ukwenza okukodwa okubili ungakwenzi. Akusizi ukwenza okubili kodwa ukushiye ngaphandle. So mawuzila ukudla vela udle. Uyafika umakhelwane wakho ufuna ukuthize muphe. Mhlawumbe usedrobheni ngiyalinganisa konke ekuphoqelwa edrobheni ulambe uzila ukudla. Uyibonela umuntu awuyazi loyana ngathi ulambile uthi ngimthengele ukudla ngimuphe. Wenza imicu emithathu uNkulunkulu uzokuphendula ngoba imicu emithathu uthi umshumayeli akulula ukuyiqashula. So ukhoneliwe wenza imicu emithathu uNkulunkulu wahluleka ukuthula ezulwini wathuma ingelosi yehla. So i-fasting effective enemichilo emithathu. Ngicela ukuyibamba la. Ngiyayizwa ukuthi mnandi seniyayizwa ngifuna ukungisengezekeqa ku 10 minutes ngikuphi ngiku 13 ngicela ukuyibamba ngoba manje uzophika nami sosuke singafundi singasebenzi. uNkulunkulu mayivuma soyiqhubha. Ziningi izinto kwi-fasting ezenza abantu bafaste bangaphumeleli. Akufuni mawufastile uphila impilo ojwayele ukuyiphila. Njengani u-fasting ubuka amasophi. Ku-wrong lokho ngoba uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nawe akakwazi ukukhuluma nawe uyajabula wena kumnandi. Ukwi-fasting uvakashela umakhelwane. Umakhelwane ukunikeza ukudla. Hayi makhelwane angidli. Hawu ucabanga ukuthi ngizokuthakatha nidla. Hayi ngisemkhulekweni usuphumile. Is just like that. Akatshela omunye umuntu ukuthi usemkhulekweni ngoba makwamtshela usephumile. Ake nginiyeke ngoba ngiyaluze sekuningi engakusho but ake sibambe imicu emithathu nje namhlanje. Mawufastile yipha abampofu. Ngisho ukuthi iwardrobe yakho kunezinto ezithize umuntu ebandleni thatha umuphe yipha noma yinini kuhle ukuphi but mawufastile intambo inemicu emithathu ayisheshe uqashuka. Yipha khuleka njalo bese uzila ukudla. Ekuzileni kwakho ukudla ke izwi lidle liphile liyaphilizwa. Liyadliwa izwi. Uthola umuntu ufastile iBhayibheli azalifunda azayiqeda fasting yakhe ulifundele esontweni. Ngeke uthole izinto ezifuna uNkulunkulu wena busilima nje phansi kwegama lokuthi ufastile. Ngiyabonga ngicela ukuthandaza siqhubeke sifunde.
Baba egameni likaJesu ophilayo siyabonga Nkosi ngakho konke sesikuzwile namba abantwana bakho abafundisi bakho labo bagculileyo ngiyacela Nkosi ukuthi ubasize baphumelele Nkosi ekufundeni izinto nasekwenzeni izinto ayikho into ebuhlungu njengokusondela kuwe umuntu yakhuleka engaphendulwa kanti kunezinto ezimbalwa ezincane okufanele sizenze ukuze siphendule namanje ke Nkosi sisazo-revise sifunde siyacela ngomoya wakho ingcwele kube phakathi kwethu siyacela ngomoya wakho ingcwele usize ukuba Nkosi siphumelele ukho konke Nkosi ngoba sifunda ngezwi nje ngoba sifuna ukwenza umsebenzi wakho ngendlela ephumelelayo udumo lonke Nkosi sinikeza wena lukufanele lungolwakho uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen. Siyabonga kakhulu ke kukhona mhlamba abaphawulayo ke sengisho kathathu ukuthi uJesu Kristu inkosi ngisho lani kathathu sine group ngishilo esinayo enabantu over 10,000 ka WhatsApp so ke kunembono uNkulunkulu akhuluma ngayo kubantu omunye ke useyaletha umbono wakhe ube senkingeni ethize ephusheni ehlaseleka angizokungena ama details uthi mayihlaseleka kunalokho kuyizilwanyana amadimoni athi asisheshise masinya uzozasho kathathu wathi uzozalibize kathathu leli igama uthi walisho kathathu kwave kwabaleka kwasha safunda lapho uthi uSathane uyazi sesiyalisho liphinde kathathu ngoba mawulisho omunye waba nombono uma sibengelelana ebandleni sithi uJesu Kristu inkosi sikhafula umlilo so amadimoni ayasha uma ususho 3 times usukhafula umlilo 3 times alikho idimoni elimayo phambi kwakho angidluleke ngicela ukubuyisela kudokotela wethu uNdlovu ngicabanga sizohlukana uClass 1 ayengale siyambonga uNkulunkulu ngilonke inxenxa nje ngenani egroupini ayona ebandla nginabafundisi aba over 8,000 bamahlela ahlukene sifundisana ngezwi phela ngeke ulahlekelwe yilutho futhi angifuni abantu baphume emabandleni abo ngiyakusho la bayakwazi anisuphume emabandleni enu nize kumina ngoba wami umsebenzi ukusiza amabandla onke angisekho ebandleni lami angisashumayeli ivangeli lebandla lami shumayeli ivangeli elisisezulwini sonke nokuthi sibe effective masithandaza sibe effective ekukholweni kwethu ayikho into ebuhlungu njengokukhulekela umuntu phambi kwabantu angasindi khulekela ukhipha idemoni phambi kwabantu lingaphumi likuhleke ungumfundisi umeli ibandla ligcwele linje ikuphi la silahle khona ayike sifundisana izinto ezinjalo ke groupini ngiyabonga Class 1 sicela sifike siyangale